Bafethu, ake manje ngiphethe iGrootman la. Grootman uNtshebe. Awungamazi angazi ke. But if you don't know him, you're gonna know him by force. Ah, Grootman la baba uNtshebe, ngicela usi-introduce kuma viewers wethu. Ho mfethu, sokhuluma nami. Ngithi bokukhuluma necamera. Halalela. Ekusebe bafethu. Ikhama uNtshebe, ngiyicomedian, ngishaya ama jokes bafethu. Ekusebe bafethu. Halalela. Fuck man. Uthini? Ah, ngithi ngicela usi-introduce taNtshebe. Ha man, ngiqedile. Slow. Slow man. Khuluma. Igama uNtshebe, ngiyicomedian, ngishaya ama jokes. Oh. Yeah mfethu. Okay, sinishaya ama jokes, ngicela ungibambe ngathi ama jokes. Hayi wena, angeke ngikubambe. Phone yami ring. Oh sorry, ima kancane. Ntshebe unamafoni ayi-2. Hena ubuza kakhulu. Maybe uyachita marasa. Ethu. Uke wazibuza ukuthi wawungi-interview. Hayi ngoba uthanda indaba. Okay, awuthami ngicela ukubamba o-joke number 2 at least. All right. Ekuseni mfethu. Sure. Uke wazibuza wafa iskipa simhlophe. Yeah. Ingoba simnyama kanaso. Ekuseni bafethu, ama jokes awafani. Le uzoyithola makuphela imatch. Lalela. Uthini wena? Ntshebe ufavor la namhlanje. Ebheda lo mfana. Mfethu, yazi mina ngifavor, ngifavor umuntu okhaba ibhola. Ongalikhabi, hayi, sobona. Okay, kuyowinani Ntshebe? Kuyowina mina, of course. Oh sorry, kudlalani? Udlala i-hip hop namapiano. Ah, obvious. Kuyowina umaskandi. Oh sorry, awushongo, awukho. Hip hop Hip hop, yeah. Nani? Namapiano. Oh, bengithi uthi umaskandi. Hayi, ophela ke draw. Ureferee khona. Ulalela umaskandi, lalela. Qhubeka. Wena Ntshebe ulalelani? Ngathi uthanda umaskandi. Ebafethu, angifuni manje kube ngathi manje, kodwa manje ngoba ngathi manje khona uzolimala. Qhubeka. Uyafa lo muntu, uyafa lo muntu, miyekeni thi ngiphendule khona ekuse lale. Sayiva.